umongameli nabashumelikazi nomama nobaba naSunday School nabasha. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke ukuthi uJesu usiphilisele umama wethu. Amen. Hayi ibimisile bazalwane. Amen. Hey kuze kwehlule nenhliziyo ukuthi umuntu angakhala. Hey usumbona kuze ukuthi impilo imisile ngempela. Yes. Kodwa walimela ivangeli. Amen. Lento ayikhuluma ngomlomo wayiphila ngempela. Amen. Hayi bazalwane behlaselekile impela. Hayi ukuthi impela yampela. Amen. Masifike ekuseni siyobuza unjani, akalalanga ubusuku, cabanga nalo ubusuku. Akho nolala uma yalala nje embhedeni hayi ubusuku. Kodwa siyambonga uNkulunkulu nje ngomusa wakhe, abasemthemba ngempela bazalwane. Uyasiphilisa. Amen. So nami ngizobonga nje uNkulunkulu bazalwane. Ngangenzele kona nje ngespeaker ngithengele sona nasi. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuyesabeka. Kuyizulu. Hallelujah. Hayi bazalwane kumnandi ukukhonza uJesu. Ebusheni bakho. Ha, ungagijimisa amantombazane. Awujesu wangisiza phela mina lapha. Hawu, ngithandela uJesu, indaba yomshado hayi. Amen. Awuthi uyangikhala ntombazane, usazokushada uyadlala. Ngithandela uJesu. Ushumayela ivangeli. Uyangibonga noJesu. Haleluya. Haleluya. Kumnandi uhamba noJesu. Uyazi ukuthi unofuna kubusisa. Usebenzele. Ukhohle indaba abafana. Ukhohle indaba abantwana amantombazane. Kuthi wasisa ngoJesu. Ikhona azokunika lokho sokufisa inhliziyo yakho. Bazalwane ziyabiza lezi zipika lezi. I-hybrid leya. Ibiza umdlule isipika esikhulu esenginaso lapha. Lesiyabiza lesi sipika. Bathi uma ngingasijabula kakhulu nje lesi esikhulu lesi sipika. Ngabona iprice yakhona nokuthi uma ngisebenzisa isiyakhala. Amen. Uqhubeke uthi unyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Mina nje amasebenzi ami maningi noNkulunkulu. Amen. Mangikhuleka ngikhuleka ngitshela yena. Yebo. Bese nangiphendule. Yebo. Okwami ukuthi ngimsebenzele. Yebo. Ushumayela ivangeli. Ngidele nokuthiwa ngibudele. Yebo. Ngoba uzubusiseka uhlalulele nje ubuthongo. Ungamsebenzeli uNkulunkulu. Sebenza uNkulunkulu bese kunika lokufisa inhliziyo yakho. Amen. Abasekho noma bazoba khona labazokhuleka. Baba omama, uJeremiya 37 verse 17. Bizana ngomama omkhuleko bezokhula bethandaza. Bahlele emakhaya mabeza nje ngolwesihlanu ke sizohlala enkonzweni ngoba liyalizwa leli vangeli. Amen. Kumele sile sizokhuleka. Ake nina uthi ngithela ikhaya lami ngami ngiyokhuleka enkonzweni ngiyohlala ngizila ukudla ngikhulekela ibandla. Ngoba impi imisile bazalwane. Amen. Kuvula i-broadcast manje uma uyahlaseleka usathane ufuna ukuyivala lento. Bapho mama bomkhuleko. Bahleli namathi yakhe abakhuluma indaba. Uyanizokhuleka bazalwane sikhuleke. Ogcwala umlilo. Amen. Kuze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili. Yeah. Sihlala kahle ngokujabula simkhonze uJesu. Amen. Kodwa omama namhlanje hayi. Nalaba umade esho ukuthi babeqala beza njalo la. Kwaze wakhuluma yena ukuthi mababuye phela ogogo. Bakhale bevuka. Bekuthi baye phambili bavele behlehlele emuva. Hayibo. Kodwa mase beyaqala manje balungu. Nani ke mama sukumani zokhuleka. Obaba ke niyitshele nje emakhaya nithi fike enkonzweni sokhulela leli leli ivangeli. Afike ivangeli uNkulunkulu enamandla kangaka. Bese liphelele ezandleni zethu. Amen. Hawu uNkulunkulu bazalwane yabusisana. Into engisiza ukuthi nje noma abanginikile imali abazimali. Ngithi ngiyidenta angeke ngisebenzele imali. Ayothengela ubani nje ingubo noma ini. Amen. Mina noma kuthiwa ngiyabona ngiyaswela ngithi ayi angiyeke ahambe othengela ubani. Amen. Ngeke ngiphe ubani ukuthi. Amen. Bese valo ngihlale emkhulekweni ngisebenzele uNkulunkulu. Amen. Ngihlambulule. Amen. Bese uJesu ayangiphendula. Ngoba akasakuphendula uNkulunkulu akubusise umuhle nje. Amen. Ungamsebenzeli. Yini omenzela uJesu? Ke kube khona abantu bathi ngiyadela ikhaya lami ngihamba kumgqibelo ngiyolala enkonzweni ke ngiyoklina. Ngihlala amafasela khona ngiwakline ngilungise isitulo ngiyi kanti uNkulunkulu ukubekele yini khona kuwe. Amen. Uzoyazi ngokuklina nje ukline nje uklina ama-toilet lana lo isibusiso. Amen. Nami nje uNkulunkulu ngibusisa nje kangaka usabazalwane bangithengela abazalwane iy'mpahla. Awucabanga uthengela abantu abaningi ongakhonzi nabo. Ongazi babona nje nangamehlo. Amen. Kodwa bakuthengela izinto. Kodwa ziyabiza. Nabazali bayangisiza bangiphe nabazali khona le nkonzo bangiphe awungijabuli. Amen. Kwakuyisibusiso abantu ngisebenzela uNkulunkulu ngidelile ebusheni bami. Amen. Uzothusa ukuthi nobuthongo ngibudele ngizinqelele ngesikhathi briefly nje ngivuke. Amen. Amen. Ngihlala nje noNkulunkulu nokudla nje kwesikhathi ngidle kodwa buye ngidele ukuthi ake ngifune uNkulunkulu nje. Amen. Usebenzele uNkulunkulu ongisizile bazalwane bami ngiyambonga nje uNkulunkulu ngaloko angenzele kona ngiyacela. Ngiyabadinga umama besililo. Amen. Esikhuleka nabo la. Yeah. Bayeza iy'ngane impela ziyeza zize la impela sizokhula zayo iy'ngane zize zizofunda ukukhuleka nani nani. Kodwa phela sibuya siphumule ngasambi sale. Babo ngoba kudlala ney'ngane bafundise. Amen. Bazobafundisa kanjani benibona nabo bengasilutho bengafundisekile. Amen. Wozani sizokhuleka bomama. Amen. Awulehlali nje ufikile nje udele le weekend uhambe ngesonto ubuyele emuva. Yeah. Awucabanga uzobe nesibuselo kukhulekwe. Hey. Amen. Siyakhuleka ejuphini ebusuku ngo-12 kumnandi siyakhuleka. Enamandla siyakhuleka bazalwane. Amen. Enokuyangijabulisa. Bayaphila abantu abaningi kwenzeka izimangaliso ezinkulu. Amen. Ngoba siyakhuleka bazalwane. Umkhuleko iwona onamandla. Yebo. So ngiyambonga uNkulunkulu ngiyambona ukuthi yini angengisalela umsebenzi ufuna azoza umsebenzi wakhe. Hallelujah. Kodwa leli angizonichaza ukuthi mina ukuza kwami ngibe la kwenzakalani. Amen. Mina lento yakho abazali bami besaphila. Bangabazali bami mina ngiyongena isikole uthi standard grade 1 bangemhlabeni. Kodwa khona into abayikhuluma uNkulunkulu usuke uyibuyisa kimi ukuthi akhuma lento le ayikhuluma abazali bakubusisa ngayo. Siyenzeka manje. Amen. Into ngayibona yenzeka. Amen. Noma bangibuza nangomshado kodwa umshado mina ngiyawumazi. Amen.